Siyancwadi yesambulo chapter 14 because vele sifunda incwadi yesambulo sasifundile ngoPawulo wesilo. Besilo nje sifunda ngoPawulo wesilo. Now kuyinto eyodwa ukwazi uPawulo wesilo nokwazi ngokuthi seliseduze kanganani uPawulo wesilo, kodwa yenye into ukulungiselela ukuthi singalitholi uPawulo wesilo kodwa samukele uPawulo kaNkulunkulu. Now uma ngaba khona abanye mhlambe njengoba belalele bangazitholanga izifundo mayelana noPawulo wesilo, bengicela ukuthi bathole indlela yokubuza ukuze bathole lezi zifundo lezi bezikhuluma ngoPawulo wesilo. Very very important, very very clear. Now namhlanje sifunda hayi ukuthi luyini uPawulo wesilo nokuthi sethuze kangakanani, kodwa namhlanje sifunda ngokuthi singalungiselela kanjani ukuthi singalitholi uPawulo wesilo mase kushaya isikhathi salo, ngoba seliseduze bazalwane. Singalitholi uPawulo wesilo, singalamukeli uPawulo wesilo, samukele uPawulo kaNkulunkulu. Sikwincwadi yesambulo chapter 14 siqala ku-verse 12. Sifunda uverse 12 and then masiqeda kufunda uverse 12 kunento engizoyisho. Sambulo 14 verse 12. Ofundeka kanje: nakhu ukubekezela kwabangcwele abagcina imiyalo kaNkulunkulu nokukholwa nguJesu. Bazalwane, so lana kwincwadi yesambulo chapter 14 mawusuka ku-verse 9, uNkulunkulu ukhuluma ngabantu kahle kahle uNkulunkulu usixwayisa ngokuthi singalitholi uPawulo wesilo, abese akhulume ngesijeziso esizothululwa kubantu abamukela uPawulo wesilo. Suka nje ku-verse 9 wehle naye verse 10 kanjalo until verse 11. Now uverse 12 uveza elinye iqembu, uveza iqembu labantu abangalamukelanga uPawulo wesilo. Now uthi mayikhuluma uNkulunkulu uthi nakhu ukubekezela kwani kwabangcwele. Siyezwa bazalwane, naba laba bagcina imiyalo kaNkulunkulu nokukholwa nguJesu. So uNkulunkulu usinikeza iy'nkomba noma iy'mpawu noma ngizothi characteristics zabantu abangeke balamukele uPawulo wesilo. Uthi nakhu ukubekezela kwabangcwele nabagcina imiyalo kaNkulunkulu nokukholwa nguJesu. Aselincwadi yesambulo 13 verse 10. 13 verse 10. Okay. Uma uthathwa uyiswa ekuthunjweni, uyakuya ekuthunjweni. Uma kukhona obulawa ngenkemba, uyakufa ngenkemba. Lokhu kungukubekezela nokukholwa kwabangcwele. Nalabo bazalwane siyazi uma ufunda kwincwadi yesambulo 13 nakhona ikhuluma ngesilo, ikhuluma ngokuthi umhlaba wonke ekugcineni kwesikhathi uzobe ukhuleka kwisilo. Siyakhumbula isambulo 13. And then uNkulunkulu aveze ingcosana yabantu abangeke bakhuleke kuso isilo, abangeke bamukele uPawulo wesilo. Now nakhona uNkulunkulu la ku-verse 10 usibonisa iy'nkomba ze-characteristics noba inkambu yabantu abanjani abangeze balamukele uPawulo wesilo. Uthi la ku-verse 10 kule phathi yokugcina uthi lokhu kungukubekezela nokukholwa kwabangcwele. Siyezwa bazalwane. Now masihlanganisa usambulo 14 verse 12 nosambulo 13 verse 10 siyathola ukuthi into elokhu igcizelelwa, elokhu iphindwa la noma ngizothi inkomba elokhu iphindwa yabantu angeze balamukele uPawulo wesilo ukuthi labantu kuzomele babekezele. Lokhu ithi nje linako ukubekezela kwabangcwele, lokhu kungubekezela kwabangcwele futhi kumele babe njani, babe nokholo. And then ku-verse 12 besithole nokuthi kumele babe ngabantu abamlalelayo uNkulunkulu, abagcina imiyalo yakhe. So la bazalwane siboniswa ngizothini isimilo okumele sibe naso ukuze sikwazi ukunqaba uPawulo wesilo. Masingenakho ukubekezela, masingenalo ukholo, masingayigcina imiyalo kaNkulunkulu, angeke sikwazi ukunqaba uPawulo wesilo, solwamukela uPawulo wesilo. So naye bazalwane i-spiritual preparation ngizothi ngamanye amazwi
This is the spiritual fitness that we need to attain to before kuqale uphawu lwesilo. Sayizwa bazalwane. Nanti kumele sibe yiyona. Kumele sibe nokubekezela, kumele sikhole, kumele silalele. Namhlanje ngifuna nje ukukhuluma ngokubekezela. Sekunesikhathi esiningi ngikhuluma ngokukholwa, nesinye esiningi kakhulu ngikhuluma ngokulalela uNkulunkulu. Ngifuna namhlanje ke ngithathe nje le ndaba yokubekezela. uNkulunkulu lana uyaveza, hayi kayi-one, kawu-two, ukuthi abantu abangeze balwamukela uphawu lwesilo bazobe kungabantu ababekezelayo. Bazalwane, ayikho into edinga ukuthi kubekezelwe uma ukuthi akudlulwa emzimeni. Ngendlela futhi uNkulunkulu ayigcizelela ngayo indaba yokubekezela la, kuyabonakalisa ukuthi ubunzima esizobhekana nabo kulesi sikhathi esizayo esiseduze kuzobe kubunzima bazalwane obungajwayelekile, obungavamile, obungenza ukuthi abantu abaningi bagcine vele besuka kuNkulunkulu besamukela uphawu lwesilo. uNkulunkulu ufisa ukuthi sibe ngabantu abakwazi ukubekezela bazalwane ngendlela emangalisayo. And bazalwane, uma ngaba ukubekezela asikufundanga namhlanje ngesikhathi sokuthula, ngesikhathi ingabikho inhlekelele, ingabikho uphawu lwesilo, angeke sikwazi ukubekezela ngesikhathi sophawu lwesilo. Kazwana bazalwane, mayikhuluma umprofethi uJeremiya uyabuza umbuzo uthi uma ngaba ugijimile nabantu abagijima ngeenyawo kodwa bakukhathaza, uyokuhamba kanjani-ke namahhashi? Bazalwane, uma ngaba wehlulekile kwilizwe lokuthula, uyokuthini-ke lapho eJordani uma umfula sowungenisa? So bazalwane, nathi manje sisagijima nje with the footman nabantu abahamba ngeenyawo, and iba sikwazi ukubekezela manje the time of peace, sizothini lapho sesigijima khona namahhashi? La isimo sesishube kakhulu, ngeke sikwazi ukubekezela. So into esobe siyiyona ngesikhathi se-crisis bazalwane esizongena kuyona yilokhu esiyikona namhlanje, and kumele sifunde namhlanje ukubekezela. Now ngicela ukubuza something ngendaba yokubekezela bazalwane. Noba umuntu mayisebunzimeni kumele abekezele. Ubonakala kanjani umuntu mase ehluleka ukubekezela? Ngicela ukubuza, mhlawumbe singathi ukuthi unmute kancane sike siphendule. Ngifuna ukuzwa nje. Umuntu uma ukuthi nje mhlawumbe uphethe into enzima noma wenza into enzima, bekumele abekezele. Mase ehluleka ukubekezela ubonakala ngani? Ngicela siphendule bazalwane. Ayikho impendulo, angiboni ikhona ophendula into wrong. Ziyahluka iy'mpendulo zethu kodwa ngicabanga ukuthi zi-right zonke, kodwa ngiyafisa nje ukuzizwa. Umuntu uma esebunzimeni ekumele abekezele, ubonakala ngani mase ehluleka ukubekezela? Ngicabanga ukuthi umuntu ohluleka ukubonisa ukubekezela uyaphenikha, uthatha izinqumo ezi-rush. Yeah. Amen. Uyaphenikha, uyatatazela. Yes, number one, that is very, very true. Umuntu mase ehluleka ukubekezela ubonakala ukuthi atatazele, depending on the situation. Yebo. Omunye futhi Ubunzima lobu asuke abhekene nabo, angazi igama engalisebenziseli, kodwa uyagive up uthi hayi ayiqhubeka. I mean uvela ayiyeke nje lobo bunzima. yebo. Mayibona into inzima umuntu sehluleka ukubekezela, uyagive up, angisho kunjalo. That is very, very true. Nabazalwane, kunenye esizokhuluma ngayo into namhlanje, akekho osayishilo sofana. Akekho omunye wokugcina ofuna ukuzama. Bengizothi umuntu osuke esehluleka ukubekezela kudiphenda kwi-situation, kodwa uzwakala ngisho emlonyeni ekukhulumeni kwakhe umuntu ngesimo asuke ebhekene nazo. Kuba sekuthini ubhekene nani, kodwa mhlambe njengengane uma ukhuluma nayo noma ngabe isimo sasekhaya phakathi kababa nomama, umuntu umuzwa emlonyeni ukuthi kade waqala naloku ukwenza, sengikhathele, sekwane, umuzwa emlonyeni nje ukuthi lo muntu usekhathele-ke manje ukubekezela. Amen. Bazalwane, athi ngeke ngisibonele. Ngicabanga ukuthi le siqeda kuyizwa manje impendulo ekhulunywe uMamSwazi iyona engicabanga ukuthi
ihambelana nalesifundo sanamhlanje, kodwa zonke zi-correct. Uyabona ngoba wabona umuntu ofundayo oyeka isikolo la njengoba sihlala emakhaya, baningi abantu bavele bathi bayeka isikolo, kodwa umuntu akavele a-give up. Uke wakhuluma uNjabulo wathi umuntu mase ehluleka ukubekezela uya-give up, but before umuntu alahle ithawula, uyazi ukuthi kwenzakalani bazalwane? Uqala akhulume, uzomuzwe mane ekhulume ecomplain, seyizwa leyo nto uyakhononda njalo, athi esikolweni kodwa kunje. Ngelinye ilanga ethi esikolweni othisha wangifuni, esikolweni abasinikeza iy'ncwadi, njalo i-complaint after complaint, seyizwa lento bazalwane? Now lo muntu lona kumele wazi ukuthi lana lo muntu seyizolahla ithawula, and uthi mase ecomplain isikhathi eside uthi yabona usiyekile isikolo. Siyakuzwa lokho bazalwane? So umuntu uma ehluleka ukubekezela ngempela uyazwakala emlomeni, yebo, futhi uyabonakala nangokutatazela. Uyazwakala ukuthi emlomeni ngokuthi akhononde, acomplain. NgesiNgisi kuthiwa they murmur, murmuring. So bazalwane, ukuze sikwazi ukubekezela, into yokuqala esikumele sikwazi ukuyinqoba ukukhononda noma ukucomplaina noma it is to murmur. Nanto kumele siyinqobe. Asiyeni kwincwadi 1 Corinthians chapter 10. 1 Corinthians chapter 10. Ake sifunde yamavesi ambalwa ku 1 Corinthians chapter 10. Kodwa ivesi esifuna ukuya kulona uverse 10. Sifunda uverse 9, sifunda uverse 9 no 10. Fine. Verse 9. Masingamlingi uKristu njengokuba abanye babo bamlinga, babhujiswa yizinyoka. Maningakhonondi njengokuba abanye babo bakhononda, babhujiswa ngumbhubhisi. Bazalwane, seyizwa leyo nto kuthiwa masingakhonondi njengoba abanye babo bakhononda babhujiswa ngumbhubhisi. Now omunye umuntu uzothi awuvele into yakudala le, singenaphi thina kule nto bayenza. But ngicela sifunde uverse 11, sizwe ukuthi uthini uverse 11 ngale ndaba. Verse 11. Lezo zinto zenzeka kulabo ukuze zibe yisibonelo, ngokuba zilotshiwe ukusiyala thina, osekufike kithi izikhathi zokugcina. Uyambona uNkulunkulu ebona inhlekelele ezobhekana nayo ngesikhathi sokugcina, kuthiwa waloba izinto ezenzeka kudala, elobela ukuthi asiyale ngazo thina esesifikile ezikhathini zokugcina. And one of the things uNkulunkulu ayibalile lapha uthi masingakhonondi. So it's like uNkulunkulu uyabona ukuthi abantu abakhonondayo angeke bame kulesi sikhathi sokugcina, ngeke bame kulesi sikhathi sokugcina. If singabantu abakhonondayo bazalwane, angeke sime. Lithi iBhayibhile masingakhonondi, let us not murmur. Oh bazalwane, singabantwana bakaNkulunkulu, inkosi yezulu nomhlaba, umnikazi wezinto zonke, kodwa sitholakala sihamba sikhononda. Uthi uNkulunkulu masingakhonondi. Na ngifuna ke sike sibuke bazalwane izimo babephansi kwazo labantu ezenza begcina bekhononda, kuze siqhathanise nezimo esihlangana nazo. Mhlawumbe omunye uzothi hawu cha phela kodwa ezinye izimo azibekezeleki, vele uyagcina ukhononda. Asibukeni izimo babephansi kwazo. Asine incwadi ka-Exodus chapter 15. La ku-Exodus 15 bazalwane, ngizocela sifunde from verse 22 uya ku verse 24. Verse 22-24. Verse 22. uMose wabahola abantu bakwa-Israyeli besuka olwandle lomhlanga baze bafika ehlane iShuri. Bahamba izinsuku ezintathu ehlane kodwa abatholanga amanzi. 23. Bafika eMara kodwa abakwazanga ukuphuza amanzi eMara ngokuba ayebaba
Yingakho igama lendawo kwathiwa yiMara. 24. Abantu bakhononda ngoMose bathi, siyakuphuza na? Meni lapho bazalwane. Ngicela siyizwe lento eyayisenzeka. Lithi iBhayibhile basuka olwandle olubomvu. Bafika ehlane laseShuri. Mabehamba ehlane laseShuri kuze bahamba 3 days. Yayicabanga uhamba 3 days. Uhamba 3 days ungaphuzi manzi. I'm sure bazalwane lesi ngempela masicabanga kwakuyisikhathi vela kumele kube khona umuntu ocomplainayo. Ngoba naku phela akuthola imanzi futhi akubonakala ngathi kunomuntu okunento ayenzayo nje ngalento. Nanga amanzi asiwatholi bonke abantu futhi ngathi nje nabaholi bethu bayithulele. For sure isikhathi sokukhomplayina ke lesi. Singasho kanjalo ngize masibuke. 3 days ungaphuzi amanzi. Okuzame 1 day ungaphuzi amanzi. Second day awuphuzi amanzi. Labantu bahamba nezingane. Nezingane ziyakhala akho manzi. And then mase kuphela 3 days lithi iBhayibhile bagcina befika kwenye indawo bawabona amanzi bathi yebo nazi amanzi bajabula bagijima bonke umuntu uyophuza ofika kuqala oshaya ngejubane kakhulu wathi mayeqeda kuphuza kwazakala isikhalo esikhulu ethi amanzi ayababa waphuza amanzi ababayo. Abantu lapho abakwazanga bazofuna ukubekezela. Sebehambe 3 days akunamanzi and mase bawathola amanzi. Bafika amanzi ebaba. Abakwazanga ukubekezela lithi iBhayibhile bakhononda. Omunye uzothi hayi vele babemele ukukhononda. Angisho kunjalo bazalwane babemele ukukhononda. Mawukuthi uhambe kanzima isikhathi eside. Hamba kanzima isikhathi. Thola mhlawumbe uhleli isikhathi eside ungatholi umsebenzi uyasokola uyahlupheka. Unengane awutholi umsebenzi. Uthi sewuthola umsebenzi sewuthola abaqashi kuthi interview ngathi izinto zihamba kahle ku-interview. Bakuthembise nawe nabaqashi bathi hayi ngathi uzothathwa wena. Uvele sewuthandazile sewumbonga noNkulunkulu uthi ngile interview thola incwadi. Ethi siyaxolisa ukuthi umsebenzi othile awutholanga. Lo buhambele interview. Sisayisa lo bazalwane. Uthole incwadi esho leyo nto. Sewuthembile vele futhi seside nesikhathi. Sewuthi wena enhlizweni yakho uNkulunkulu wazi wangenelela nangu umsebenzi enguthola. We can apply to anything. Lithi iBhayibhile bakhononda. But kodwa uNkulunkulu ngeke. uNkulunkulu sengifunani ngempela ngimenzeni. But lithi iBhayibhile singakhononi njengoba bakhonona. So even under lama circumstances babekuwona, they were not justified ngokuthi bakhonona. Ingathini bazalwane? Babengenayo excuse yokukhonona ngibeke kanjalo. Sengokhonona. Asibuke linye chapter 16. Chapter 16, it's like chapter 16. Now, obviously, uNkulunkulu ayigcine basiza lapha amanzi ababayo washintsha abamtoti bakwazi ukuthi baphuze. Wabasiza ngoba uMose seyikhulekile uNkulunkulu wabasiza. Now, asep chapter 16. Exodus chapter 16. Ngicela sifunde nje khona la ku verse 1 no 2. Verse 1 and 2 kuphela. Lonke ibandla labantu bakwa-Israyeli lasuka e-Elumi laze layofika ehlane iSini phakathi kwe-Elumi neSinayi ngosuku lwe-15 ngenyanga yesibili bephumile eGibhithe. Verse 2. Lonke ibandla lakwa-Israyeli lakhononda ngoMose no-Aroni ehlane. Amen la. Labo bazalwane sebeyakhononda, sebekhonondiswa yini manje? Akuwona amanzi, yindlala. Abasenakudla, bayakhononda. Sizathola chapter 15, amanzi bayakhononda. Chapter 16, ukudla bayakhononda. Again, chapter 17, asiyeni khona chapter 17. Kunento nje bazalwane ngifuna siyibone. Asifundeni mhlambe sifundeni verse 3. Sifundeni verse 3 nje kuphela.
17 verse 3. Abantu bomela amanzi lapho bakhononda kuMose bathi, wasikhuphelani eGibhithe ukuba usibulalise ngokoma thina nabantwana bethu nemfuyo yethu na? Bazalwane, again abantu bekhononda. Siyabuka every chapter esifundayo, chapter 15, chapter 16, chapter 17 kuyakhononda. Abantwana bakaIsrayeli babekhononda njalo. Ngesinye isikhathi kwincwadi kaNumbers, ungafunda nje ngisho nakuNumbers chapter 11 kusukela verse 6, bakhononda futhi nakhona bekhala ngokudla lapho uNkulunkulu seyibanekezile-ke ukudla, seyibanikeze imana uNkulunkulu. Bedla ukudla abazalwane okusuka ezulwini, abakusebenzeli, akudingi ukuphekwa lokudla, bantu bey'hlalele nje ematendeni bahambe beyocosa ukudla. Wena thina singathi awu sekuthiwa ngithola impilo enjalo la ngingasebenzi kodwa ngiyadla, futhi ngisho noba angiphekanga ngiyadla, ngipheka uma ngithandile kodwa nje kuyadleka. Besiyothi hayi cha bekuba mnandi, but ama-Israyeli awayitholile into enjalo. And lithi iBhayibheli bazalwane benza njani? Bakhononda, bakhala ngemana manje bathi awu sesikhathele ile mana. Sikhumbula ngesikhathi lapho sasihleli khona eGibhithe, eduze kwamabhodwe wenyama, la kakhona igaliki nalokhu ya. Abantu manje sebekhonondiswa yinhlobo yokudla uNkulunkulu abapha bona. Lapha kuNumbers chapter 11 kusukela verse 6. Bakhononda njalo. Mhlambe nawe ngasho ukuthi hayi cha mangidla into eyodwa usuku nosuku ngagcina ngikhonondile. Kodwa kwakukhethe uNkulunkulu bazalwane. Babekhethelwe uNkulunkulu. And bekwazi lokhu bakhononda. Noma ufunda kuNumbers chapter 14. Lapho bazalwane sekubuya iy'nhloli zibuya kuphi, zibuya eKanani, sezibone izwe, zibona nohlobo labantu olulapha ezweni laseKanani. Sezibuya iy'nhloli zabeka zathula ukuthi cha kunje lapha ezweni esikubonile yizwe lihle impela, kodwa kuney'gora lapha, kunabantu abangaka bengathi kathina sibancane nje kube ngathi siyintethe kubo. Lithi iBhayibheli abantu bakhononda, bakhala, yilapho baze bafuna ukumbulala uMose. Lithandele iBhayibheli. Lithi baze bafuna ukubulala uJoshua noCaleb, ngoba uJoshua noCaleb bakhuluma iqiniso bathi cha yebo abantu banamandla bayizigora bakhulu, kodwa uNkulunkulu angasiza ukuthi sinqobe. Abantu bathi uJoshua noCaleb asibavala umlomo, abashawe ngamatshe. Kwalamula uNkulunkulu bazalwane, kuthiwa kwabonakala inkazimulo kaNkulunkulu. Lapho bayeka ukushaya uJoshua noCaleb, kumele ngabafa ngalelo langa. So sikhuluma la ngokukhononda bazalwane. Uma ufunda lezi zimo uyabuka ukuthi labantu bazalwane ngempela bukhona ubunzima babehlangene nabo. Bengatholi manzi for 3 days, bengenakudla, bedla into efanayo every day. Then nezwe ekuthiwa bazongena kulona sebehambe kangaka bafike izwe abazongena kulona liphethwe yizigora eziphethe imikhonto emingaka. Bathe uNkulunkulu kahle ngempela usenzani? Sesisokole kangaka. So kubukeka engathi vele babenizathu sokukhononda. Ngisho ukuthi bazalwane vele izimo zempilo, especially izimo ezinzima, uma uzibuka kuba ngathi vele nginesizathu sokukhononda. Vele nginesizathu sokuthi ngicomplaine uNkulunkulu, ngicomplaine futhi nangoNkulunkulu, loyo nje ngumuntu ocomplainayo. Kubukeka ngathi sinesizathu. But lithi iBhayibheli bazalwane ningakhonondi njengoba bakhononda. Siyayizwa leyo nto? Ngamanye amazwi, even though badlula kuzo zonke lezi zimo ezinzima esizibona esifunda ngazo, they had no right to complain. Kwangamele bakhononde uma ngabe babemthemba uNkulunkulu. Ngoba naku uMose, umholi wabo, naye wayebukene nezimo ezifanayo nalezo ababukene nazo. Kodwa babethi uma bekhononda kuye uMose akhuleke acele usizo kuNkulunkulu. So bazalwane, uthi uNkulunkulu asingakhononi. Why sifunda indaba yokukhononda? Sikhumbule bazalwane,
kuthiwe abantu abazonqaba uphawu lwesilo abangeke balamukele uphawu lwesilo abantu abakwazi ukubekezela. Sambulo 14 verse 12, Sambulo 13 verse 10. uNkulunkulu egcizelela ukuthi abangcwele abangeke balamukele uphawu lwesilo banokubekezela. Now sithe one of the first signs zomuntu ohlulekayo ukubekezela ucomplain. Ulinde umuntu mhlawumbe emotweni uhambile mase uhluleka ukulinda kuzobonakala ukuthi ucomplain. Complain kulabo ohleli ukuthi hayibo lo muntu hayibo kanti inhlobo lomuntu lo muntu yahlupha. Seyibona leyo nto. Complain abazalwane inkinga esinayo and leyo nto ayisizi ngoba ayikhandi isimilo sokubekezela ey'nhliziyweni zenu. But mase sijwayeza ukucomplaina sigcina singabantu vele abangakwazi ukubekezela because vele ukuthula ungacomplain under ama-circumstances anzima kudinga ukubekezela and kukhanda ukubekezela kuyazwakala abazalwane kukhanda isineke. Hayi ukuthi kutheni ngekho nzima, hayi ukuthi uNkulunkulu akasho uNkulunkulu kwakulula ngesikhathi behamba 3 days bengaphuzi but ukuthi akumele bangacomplain. Kunento uNkulunkulu ayeyikhanda kubo, uNkulunkulu uyena oyivumile ukuthi uNkulunkulu singakhononi. Namhlanje bazalwane inzima lento engishoyo ngazo. Kodwa-ke sibuke okunye umpostoli uPaul akushoyo ngayo le ndaba yokukhononda. Thina incwadi kwabaseFilipi chapter 2, Philippians chapter 2. So sifunde verse 14. Philippians isahluko esesibili iverse 14. Elifundeka kanje. Kwenzeni konke ngaphandle kukhono. Mhlambe ngicela ufunde no-15 verse 14 and 15. Yebo. Kwenzeni konke ngaphandle kukhononda nokuphikisana ukuze nibe ngabangasolekiyo nabangenacala abantwana bakaNkulunkulu abangenasici phakathi kwesizukulwane esiyisigwegwe nesiphambeneyo enikhanya phakathi kwaso njengezinkanyiso emhlabeni. Amen. Sisayizela nto bazalwane. Besibuke ngathi mhlambe kunzima lokhu esikufundayo ngamaSirayeli ukuthi singakhonondi kodwa sibe siphansi kwalezi zimo ezinje. Now lithi iBhayibhile lana yenzani konke ngaphandle kokukhononda. Ngaphandle kokukhononda nokuphikisana. Bese lithi kuverse 15 ukuze sibe njani singabi nasici. Singabi nabala ngamanye amazwi ukuze kuhlanzeke izimilo zethu. Sayibona bazalwane. So ngifuna sibuke ukuthi indaba yokuloku esikhononda njalo kwisimo nesimo esihlangabezana naso yenza ukuthi izimilo zethu bazalwane zingahlanzeki, izimilo zethu zingafani nezikaJesu. Asibukeni uJesu owadlula ezimeni ezinzima kunazo zonke izimo esingadlula kuzona. Kodwa lithi iBhayibhile malikhuluma ngayo uJesu futhi akawuvulanga umlomo wakhe. Akawuvulanga umlomo wakhe. Kuze kuthi bazalwane kuthi and as a sheep before her shearers is dumb, so he opened not his mouth. Shonjalo incwadi ka-Isaiah 53. Kuthi uJesu akawuvulanga umlomo wakhe. Siyamkhumbula bazalwane. Eshawa uJesu, ethupelwa ngamatshe uJesu, kwenziwa konke into engenzeka. uJesu kuthi akawuvulanga umlomo wakhe. Now lithi iBhayibhile masifuna ukuhlanzeka asenze zonke izinto ngaphandle kokukhononda, that he may be blameless, that he may be without spot. Bazalwane, singabantu abacomplaina kakhulu ngezimo esihlangabezene nazo emsebenzini yethu, siyacomplaina. Ngezimo esihlangabezene nazo emphakathini,
emakhaya, empilweni, indlela engiphilayo, there is always something to complain about. Ngamabandla esikuwona siyacomplaina. Njalo kube nento esicomplaina ngayo. Kanti uNkulunkulu ufuna abantu who will speak less and pray more. Who will speak less and act more. There's a bazalwane. Lithi iBhayibheli lana angazi noma all things yini. Kodwa mina ngithatha ukuthi all things kubalwa yonke into. Do all things without remembering. Mawuyohlangabezana nomuntu nako isikhathi sasibambi. Hlala phansi emotweni ungacomplain. Ube sewukhulume nomuntu umzalwane mase ifikile uthi mzalwane ngiyacela ngoba isikhathi sinqume isikhathi ukuthi lapha siyakhona sifuna ukufika ngesikhathi esikanje nanje sizama ukusibamba isikhathi. Athi umunye hayi akunankinga ngiyaxolisa. Bese kuqhubeke nje kuhleke kube mnandi. Seyibona bazalwane. Hayi ukuthi sisamlindile yilo ngiyacomplain siyakuzwa lokho bazalwane. Ngoba leyo nto yiyo vele esifundisa ukucomplaina nangoNkulunkulu. Sithi uNkulunkulu sisamlindile siyacomplaina. Kanti iBhayibheli encwadi Lamentation. Kambe iLamentation yini ngesiZulu? Izililo. Kodwa ke Lamentation chapter 3 sengilikhohliwe ivesi. Lithi iBhayibheli it is good that a man should both hope, says the Lord, and patiently wait for the salvation of the Lord. Ithi kulungile ukuthi umuntu athembe futhi alinde ngokubekezela insindiso kaNkulunkulu. Says the bazalwane. Bazalwane kuningi esikulahlayo ngokungalindi uNkulunkulu. Sigcine sesiyocela kwabanye uNkulunkulu. Baningi abazalwane abakhulekayo abamaziyo uNkulunkulu kodwa abathe ngenxa yongakwazi ukulinda bese simeni mhlambe ezinzima bagcina bethi ayi ngeke ngoba naba abantu basekhaya engathi bona zibahambela kahle izinto kuba behlaba becela amadlozi. Athi nami ngemadlozini sayizeni bazalwane. Kuningi senzeka lokho. And akuqali nangathi ngisho in history kunjalo mhlambe ake sifunde ivesi. I hope ngizolithola ivesi. Bese lifunde ivesi ngoba lento bazalwane ivamile kakhulu ebantwini abakholwayo manje. Umuntu mayibuka omunye owenza kanje engathi into zemhambela kahle afuna ukwenza kanje. Ake sibukeni lokho okwenziwa yenye inkosi eSirayeli. Ake sine incwadi iChronicles zesibili. iChronicles zesibili ngelicinga leli vesi bazalwane bengacabanganga ukuthi sizolifunda. iChronicles zesibili. Ayifundeni chapter 28 nalo bazalwane ngiyambonga uNkulunkulu. Chapter 28 iChronicles zesibili chapter 28. iChronicles zesibili chapter 28. Sizofunda uverse 22 no23. Ngesikhathi sokuhlushwa kwakhe inkosi uAhazi yaqhubeka yenza okubi kuSimakade. Yahlabela onkulunkulu baseDamaseko ababeyishayile yathi ngokuba onkulunkulu bamakhosi ase-Aramu bayawasiza ngakho-ke ngiyakuhlabela bona bayakungisiza nami. Kepha bamlethela ukuba aqunjwe phansi kanjalo no-Israyeli wonke. Lento bazalwane nangu umuntu ebona abanye abantu abakhoza abanye uNkulunkulu bephumelela abahlabela izithixo abahlabela amadlozi. Wathi cha ngoba labantu bayasizakala ngalento nami othi ngenze kanje ngihlabela amadlozi kade ngilindile uNkulunkulu kungathithula angathi angizwa. Lo muntu okhuluma lento kunezinto ekumele azilungise phambi kaNkulunkulu.
ngoba uyona akahambi ngendlela kaNkulunkulu kunokuthi acele intethelelo kuNkulunkulu ngezono zakhe ukuze uNkulunkulu amuzwe. Uthi yena cha, uNkulunkulu bekumele angisize nje nginje engacelanga ntethelelo. Manje nabo uNkulunkulu base-Arab bayabasiza abantu bamakhosi wakhona. Othi ngihlabele ku naw lithi iBhayibhile lokhu kwaba ngokufundwa phansi kwakhe neSirayeli yonke. So bazalwane, bengithi angeke silifunde leli vesi isixwayiso. uNkulunkulu bazalwane unosizo. uNkulunkulu unothando. uNkulunkulu bazalwane unesihe. uNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu bazalwane wenza izinto ngendlela ayibona yena engubest ngesikhathi abona singubest. Lithi iBhayibhile kuhle ukuthi umuntu athembe futhi alinde usindiso lukaNkulunkulu. Nayi into engizoyisho. Lela vesi lela eKulamentations liveza ukuthi ngezinye izikhathi izinto zikaNkulunkulu ziyalinda. Ingakho lithi iBhayibhile kuhle ukuthi umuntu athembe alinde. Alinde ngokubekezela and patiently wait. Lisho kanjani? Usindiso lukaNkulunkulu. Nayi into engiyoyisho bazalwane, uma ulinda uNkulunkulu, yebo ngaba nzima osalindile, but if you patiently wait, isigcino lithi iBhayibhile uzothola usindiso lukaNkulunkulu. Seze leyo nto alisho ukuthi kuhle ukulinda ubuke ukuthi uNkulunkulu uyokusindisa. Cha. When you wait, usindiso is promised. So noma isiphi umuntu akusona, when you patiently wait, uNkulunkulu ngeke angakusizi. The salvation is sure. The only thing ukuthi isikhathi asisazi, but uNkulunkulu ngeke isigcino angakusindisi. Seze bazalwane, but mawusuka kuNkulunkulu ngoba uthi hayi ufuna ukuzisindisa wena ngezinye indlela, lithi iBhayibhile kuyoba ukufundwa phansi kwakho. Abantu baqumbeka phansi, baningi abantu baqumbeke phansi ngalolu hlobo. So uNkulunkulu bazalwane ufuna abantu abakwazi ukulinda, bakwazi ukubekezela. Sikhuluma nje ngokubekezela ukuthi asenze konke ngaphandle kokubekezela, ngoba lokhu kukhanda bazalwane isimilo esihle kithi. Yazwala bazalwane, kukhanda isimilo sihle kithi. Now yini engasisiza bazalwane? Yini mhlambe engasisiza ukuthi sikwazi ukubekezela? Yini engasisiza ukuthi sikwazi ukubekezela? Now sesikhulumile ngokubaluleka ukuthi sibekezele singakhononi. Manje sizofunda amavesi nje ambalwa asibonisa izinto ezimbili, futhi izinto ezimbili kula mavesi ambalwa, 2 points, ukuthi yini engasisiza ukuthi sikwazi ukubekezela singakhononi. Asiyeni kuqala kwincwadi yamaHubo. AmaHubo chapter 77. Abazalwane, angifuni uniqambela amanga. Inhlekelele esibhekene nayo ibucayi ngendlela esingayazi. Uyazi uma ufunda incwadi ku-Great Controversy. Le ncwadi engihleze ngisho bazalwane ukuthi asike siyifunde ekhuluma ngomlando nangeprofesi ebhalwe Ellen White. Uma ufunda ku-page 622. Ithi lapha, it is often the case that trouble is greater in anticipation than in reality. But this is not the case of the crisis that is before us. The most vivid presentation cannot reach the magnitude of the ordeal. Sezweni bazalwane, kuthiwa esikhathini esiningi abantu bekhuluma ngenhlekelele ezayo baba nehaba. Kodwa ngale nhlekelele esibhekene nayo leyo Paul wesilo, kuthiwa akunjalo bazalwane. Kuthiwa ngisho ilona haba lamahaba ongalifaka kulesimo, uzama ukucacisa ukuthi mhlambe kuyoba kanje, mhlambe kuthiwa angeke kufike kwindlela ekuzoba yiyona. It will not reach the magnitude of the ordeal. There will be a time of trouble. Lithi iBhayibhile kuzoba nesikhathi sokuhlupheka esingakazi sibonwe. Siyazazi iy'khathi zokuhlupheka ezike zibonwe la emhlabeni. Sake safunda bazalwane ngezimpi eJerusalem. Ngesikhathi kakubhujiswa iJerusalem ngo-AD 70, World War I, World War II. Sekhumbula ukuhlupheka abantu abadlula kubo lapho. Bazalwane asike sibone the food shortages. Abanye bezwengulwa. Makufike elinye ilizwe linqobe leli, kuthathwa abantu
umuntu akayithatha ngisho ingane eyincane, umuntu abuke ngenhliziyo ebuhlungu ngena amasosha amaningi athatha ingane yakhe encane yodlwengula. Now futhi abazalwane zonke le khathi zifikile kodwa uJesu lesikhathi esibhekene naso kuthiwa yisikhathi sobunzima ongakazi kubona. There will be a time of trouble such as never was. Ingakho kuthiwa nakho ukubekezela kwabangcwele, ngoba abangcwele ngalesi sikhathi lithi iBhayibheli bazobe beshushiswa. Noma singafundanga ukubekezela manje uyakhona to give up laphaya bazalwane, ngiyanithembisa. Ingakho kumele sifunde manje ubekezele kunzima. Umuntu ekulindisile noma kubukeka ngathi uNkulunkulu ukulindisile noma yini ukwazi ukubekezela ungakhonondi. Do all things without murmuring. Do all things without murmuring. Yenza konke. Leyo nto bazalwane ngumqambo amanga iyasihlanza isimilo njengoba iBhayibheli lisisho lapha kuncwadi kwabaseFilipi. Now sifuna ukubuka ukuthi singakwenza kanjani lokhu. How can we overcome murmuring? Psalm 77. Sifile bazalwane, cela sifunde uverse 1 no-2. Ngikhala kuNkulunkulu ngezwi eliphakemeyo, ngiyamemeza ukuze angizwe uNkulunkulu. Ngosuku losizi lwami, ngifuna inkosi. Ebusuku ngelule isandla sami ngingakhathali. Umphefumulo wami uyenqaba ukududuzwa. La bazalwane kubhala uAsaf. uAsaf wayengumprofeti futhi engumlevi futhi uyena wayehamba phambili ngokuculisa etempileni. Now lo muntu lo ubonakala ngathi umuntu wayejwayele ukuthi abe ney'nkinga ey'ningi ngoba mawufunda nakuPsalm 73 uAsaf ubhala la kubo elidumile la ebhala khona ngokubona impumelelo yabantu abangamsabi uNkulunkulu, kodwa yena abe emsaba uNkulunkulu ubuye ngathi akaphumeleli. So uAsaf wayeumuntu bazalwane ngingathi nje ngiyathanda ama-Psalms wakhe ngoba ayayiveza into esidlula kuyona singabantu. Uthi lana mayibhala ngobuhlungu adlula kubona uthi ngisho umphefumulo wami uyenqaba ukududuzeka. Nayizona bazalwane, umuntu akoba senkingeni ngalolo hlobo la ngisho eduduzwa anqaba ukududuzeka athi hayi ngiyabezwa abazali bayakhuluma kodwa hayi angizwa kahle ukuthi kwenzeka kanjani lo. Uthi umphefumulo wami uyenqaba ukududuzeka. Cele seqe wonke amanye amavesi, cele sifunde from verse 7 to 9. Sifunde verse 7 kuya ku-9 sibuke nje isimo abhekene naso lo muntu. Ngabe inkosi iyokuyekelela kuze kube phakade na? Ayikuphinda yini ikwenzele umusa? Ngabe ububele bayo sebuphelele engunaphakade na? Ngabe isithembiso seminyaka sesiphelile yini ezizukulwaneni ngezizukulwane na? Ngabe uNkulunkulu usekulibele yini ukuba nozwelo? Ngabe ulaka lwakhe selugabhe uzwelo analo na? Zibambeni lapho. Seyizwa lento bazalwane, uyambona umuntu seyikhuluma kanje ukuthi uNkulunkulu ngaba ukhohliwe yini ukuba nozwelo? Kanti kwenzakaleni? So ngisho ukuthi lo muntu wayedlula ezimeni ezinzima uAsaf, ezinye esingazazi kahle hle kodwa sibona ngembhalo izimo adlule kuzona athi akabhale ngazo ukuze nabanye abantu abahlangabezana nalezi zimo baduduzeke. Muzwe-ke manje impendulo ithini? Ngicela siqale sibone manje sifunde from verse 10 ukuyoma ku-verse 12. Ithini impendulo yakhe futhi yini azoyenza kule simo sakhe esinzima la kubukeke ngathi uNkulunkulu ukhohliwe ukuba nomusa. Asibukeni bazalwane, verse 10 to 12.
ngase ngithi kungukuhlupheka kimi ukuthi isandla soPhezukonke sesiguqukile. Ngiyakuzikhumbula izenzo zikaSimakade. Yebo, ngizikhumbule izimangaliso zasendulo. Ngicabange ngawo wonke umsebenzi wakho. Ngizindle ngezenzo zakho. Siyakuzwa lokhu bazalwane. Uthi kuverse 10 ngase ngithi yilokhu ukuhlupheka kwami. Ngokuba isandla sokunene soPhezukonke siphendukile. Now, iyakhuluma la ngesiZulu kodwa ngiyithanda kakhulu verse 10 nge-English. And yenza isense nge-English. Ngicela siyibuke la nge-English. Ngikhona engizifunda nje uverse 10. Uthi, and I said, this is my infirmity. Uthi ngathi ukuhlupheka kwami ke lokhu. Uthi but I will remember the years of the right hand of the Most High. Uthi kodwa mina ngizozikhumbuza ngeminyaka lapho sasibonakalisiwe isandla sokunene sikaNkulunkulu. Then aqhubeke verse 11. Uthi I will remember the works of the Lord. Uthi ngiyakukhumbula izenzo zikaJehova. Yebo ngikhumbule izimangaliso zasendulo. Then verse 12. Uthi ngicabange ngawo wonke umsebenzi wakho ngizindle ngezenzo zakho. Sezweni bazalwane. Now nayi point yami la. Kuthi uAsaph wayithola kahle le ndaba. Kuthi bazalwane enye into ezosisiza ukubekezela izimo ezinzima singakhononi. Ukuthi while kunzima kodwa sikhumbule iminyaka la uNkulunkulu wake wenza ukulunga. Sayizona bazalwane. Sikhumbule la uNkulunkulu esenzele ukulunga khona. Ngengazi ngiyawuthanda uverse 10. Uthi but I will remember the years of the right hand of the Most High. Uthi ngizokukhumbula iminyaka yesandla sokunene sikaNkulunkulu lapho engisiza khona. Ave athi lana uthi I will remember the works of the Lord. Surely I will remember the wonders of old. Uthi ngiyakukhumbula zona. Ku-12 athi ngizindle ngazo. Sayizona bazalwane. So bazalwane into esisizayo ngempela. And lento ngiyibone ngiyizame and bazalwane inosizo kakhulu. Instead of ukuthi ngiloke njalo uma ngihlangana nabantu ngibalisa ngobunzima engidlule kubona, ngizame ukukhumbula if ngilambile ngiyahlupheka. Uma ngihlangana nabantu lapho mhlambe ngiseyogibela itekisi, abazi angizobona ukuthi kusele kunjani endlini, mhlambe nje akho sinkwa, ngiphethe imali yokugibela nje yokuya edolobheni ngibuye, mhlambe emsebenzini ngibuye, angazi ukuthi ngizodlala uma ngibuye. Kodwa njengoba ngisesimeni esinjalo angingimjabhise nje usathane. Uma ngihlangana nabantu ngingabheki phansi, ngithi bazalwane uNkulunkulu ulungile. Uyazi ngonyaka othile uNkulunkulu wangisiza ngokuthi. uNkulunkulu waphinde wangisiza ngokuthi. uNkulunkulu waphinde wangisiza ukubala izinto uNkulunkulu asisize ngazo. Uyazi bazalwane isitha ngisho nobunzima lobu isitha besikucindezele ngabo bulahlekelwa ngamandla. Bulahlekelwa ngamandla. Ukhumbule ukulunga kaNkulunkulu futhi uzindle ngabo. Yamuzwa Asaph uthini? Uthi isimo presently isimo sibi. Uthi kodwa athi mina ngiwususa umqondo kwisimo esibi. Ngubeka umqondo kwisimo sesidlulile sasihle. La uNkulunkulu ngambone senza izimanga. Ingakho bazalwane, you know, mele sibe nayo ipeni, sibe nazo nezincwadi zokubhala. uNkulunkulu mayekwenzele into uNkulunkulu mayekwenzele into ubhale. uNkulunkulu mayekwenzele into ubhale. uNkulunkulu mayekwenzele into ubhale. Ubhale. Uzindle ngokulunga kaNkulunkulu. Uzindle ngokulunga kaNkulunkulu. You know, ngikhumbule esinye isikhathi kwenzeka into ebingajwayelekile. Ngangiyogibela imoto la emakhaya sihamba amavenue. So ngangiyogibela. Na njengoba ngiyogibela ngimfonela umuntu ohamba ngeveni, udriver wale iveni. Ngimbuza ukuthi ukephi ngoba kwakubanda ngendlela emangalisayo.
isiyakwazi la sihlala khona eFriday yabanda ngendlela emangalisayo ngoba seyintabeni. Now ngabuza athi ngimfonele ukuze ngingaphumi early kanti akaphumi kwabuye bangasigcini isikhathi. Cha, wathi hayi cha sengiyaphuma wenduna vele uphume. Hayi nami ngathi ukuthi ngiphumeke. Hayi ngaphuma vele ngaphuthuma. Mangifika lapha umuntu ewangilindisa and lapho ngangiphethe ifoni kanje. Lo ngifunda amavesi khona i-quotation ngangimemorize ekhuluma ngothando lwaNkulunkulu. Now you know into eyenzekalayo ngimlinde ngigodole bese kuthi sekubanda engafika iqala izulu line futhi ngimlindile. You know that day ngacabanga hey Nkosi, and manje lezi zinto kangathi izinto ezingahambelani. Naku ngigodola la nginethwa la kodwa ngibhizi ngifunda ngothando lwaNkulunkulu. But le nto bazalwane yangisiza. You know ngikhumbula la suku angicomplainanga even once. Naye mayifika ngaze ngamhlangabeza ngoba ngase ngigodola ngathi ngcono ngami endaweni eyodwa ngamhlangabeza. But you know mayifika angicomplainanga even once ngoba manje umqondo wami wawugcwele yile nto engiyifundayo. Ngimangele ngithi uthando lwaNkulunkulu lumangaza kanje. Ngempela futhi le nto yasiza kakhulu ukuthi inhliziyo yami ingabi nako ukucomplaina ngoNkulunkulu. And le nto kumina kwakuyinto enzima ngoba ngangayijwayela ngisebenza nganginemoto yonke leyo nto. So manje mangifika imoto yami yafa kwathini and angisasebenzi. Ngathi angaze ngilinde imoto kuze kube kanje and amadolobheni la ngeke amadolobheni amatekisi afika njalo. But uNkulunkulu kunento engifundisa yona. Hayi ukuthi uNkulunkulu wayefuna ngize ngihlupheke kuze kube phakathi. Siyabona bazalwane, and iziningi ezinye izimo uthi umuntu mawudlula nje esimene esinzima uthi uNkulunkulu lana khumbula ukulunga kwakhe. Khumbula la uNkulunkulu akwenzela okuhle, khumbula uthando lwakhe. Khumbula uthando lwakhe uNkulunkulu bazalwane. Uthando lwakhe very very important. And okunye ngiyokuthi na you know siyafana kakhulu namaSirayeli. Ngoba amaSirayeli wayelokhu ekhononda uNkulunkulu. But uNkulunkulu njengoba amaSirayeli awemona kangaka awutholi uNkulunkulu ecomplaina ngabo. Balokhu bayona uNkulunkulu akacomplaini ngabo. Uloku nje ethumela abaprofeti abakhuze. Sezweni bazalwane, eSirayeli uNkulunkulu lathi the lona. uNkulunkulu eloku ethumela abaprofeti bathi sebehlulekile abaprofeti. Sezweni bazalwane, bathi behlulekile abaprofeti bezame konke abangakwenza ukukhuza abantu. uNkulunkulu akacomplainanga ngabantu. uNkulunkulu akabashiyanga abantu. But lapho sekuhluleka konke uNkulunkulu wathumela isipho esikhulu kunazo zonke sasezulwini. Cha, futhi uNkulunkulu ngingathi wathumela izulu lonke ngaleso sipho esisodwa esinguJesu Kristu. When everything had failed bazalwane, uNkulunkulu sent the best gift of heaven. uNkulunkulu akacomplainanga. And nathi njalo bazalwane. Yithina nje sicomplaina ngoNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu bazalwane lo muntu ecomplainayo mawucabanga beyocomplaina kangaphi ngathi. Ngosuku izinto esizenzayo, into esiyikhulumayo, into esiyicabangayo engamele nawe siyayikhuluma siyayicabanga siyazenza. But uNkulunkulu akacomplaini. Ngeke umuze uJesu, ngeke ulize iBhayibheli la kuthiwa uJesu uyacomplaina ngabantu ezulwini. Ngeke ulize ivesi ukuthi uJesu ebekhuluma noGabriel ecomplaina ngabantu. Lithi iBhayibheli uJesu ngasekunene kwesandla sikaNkulunkulu uyasinxusela. While thina simona yena esinxusela. But thina uJesu akasenzi lutho wrong. Ngaphandle ukuthi kumele silinde ukusebenza ukuhlakanipha kwakhe but sifile siyacomplain. Bazalwane uNkulunkulu angasisiza ngempela senze lokhu ka-Asafu. Ngenxa yesikhathi sizofunda nje one more verse and then siyavala. Asiyeni Psalm 78 sovala ngaleli verse. But bazalwane lento yokukhomplayina, this thing of memorying, uNkulunkulu ngathi angasisiza iphele. Because it bekuthiwa kunomuntu okumele ngabe uyacomplaina ngathi bekuuJesu. But uyacomplain. And nakunye ngokuthi bazalwane ngicela ningizwe. Lithi iBhayibheli incwadi yaMaroma 6 verse 23. Lithi umvuzo wesono
ukufa. Yezwa leyo nto? Then lithi iBhayibhile kumaRoma 3 verse 23 lithi bonke abantu bonile futhi basilela enkazimweni yaNkulunkulu. So umvuzo esona ukufa futhi wonke umuntu wonile. Kusho ukuthi wonke umuntu kumele ngaba wenze njani? Ufile. Wonke umuntu kumele ngabe ufile. So uNkulunkulu bazalwane akasikweleti lutho. The only thing uNkulunkulu esigale sithi ngokomthetho uyasikweleta ukuthi sife. Ukuthi sife. That's the only thing. So mawuthola anything that is better than death. Uthole nje ukuphila nje kuphela. Ngisho noma uphile ungenayo imilenze, uphile ungenazo izandla, uphile uyimpumputhe. uNkulunkulu akakweleti mehlo. Sayizwa bazalwane. uNkulunkulu besingacela sikhuleke kuye. Angaphenduli, angabi nacala. uNkulunkulu njengoba esiphendula njalo, yingoba nje esiyithanda. Hayi ngoba uyasikweleta. Kuyazwakala bazalwane. Akasikweleti uNkulunkulu. Akanacala uNkulunkulu. uNkulunkulu akumele ngaba siyakhononda kuye. Kumele ngaba nje siyacela kuye kuphela. Sicele silinde. Sicele silinde. Sicele silinde. Ngathi mawubuka eGetsemani, uJesu indodana kaNkulunkulu iyakhuleka okokuqala kungaveli impendulo. Ikhuleko yesibili lithi iBhayibhile ukhuleka amazwi afanayo kungaveli impendulo. Akhuleka kwesithathu. Uma ngabazalwane uJesu indodana kaNkulunkulu yayingenaso nesisodwa isono. Kodwa nayo yayikwazi ukukhuleka ike ilindiswe. Singobani ukuthi kumele ngikhuleke manje kuphendule manje. Mawukwazi ukulinda bazalwane. Inkosi yezulu uJesu. Uma ngabe kunomuntu kumele ngabathi mayikhuleka ligxuma izulu lonke bekuJesu. uJesu ngoba wakhetha ukuba ngumuntu njenganathi. Wavuma ukudlula ezimeni esidlula kuzo nathi singabantu. Jesu naye kwakuba khona izimo ezinye mhlawumbe asifundi ngazo la akhuleke kumele alinde. Akhuleke kumele alinde. So bazalwane yathi siyafuna nje ukulinda. Now let's read this last point. So the first point ukuthi sinqoba kanjani ukukhononda. Sithe kumele sithi ngesikhathi sobunzima sikhumbule thina isikhathi sokulunga kukaNkulunkulu. Nala ngesikhathi sobunzima usuke elungile uNkulunkulu. Ngizwa abantu bathi uNkulunkulu ke walunga. uNkulunkulu ngisho namanje kusuke kubukeka kunzima kuwe kodwa uNkulunkulu usuke elungile. Yazi lokhu ngize ngikufanise nani bazalwane? Ngize ngikufanise nomzali okhalelwa ingane. Ingane ivuka ekuseni ikhala ithi icela idoko kumama. Umama olungile umama. Ithi ikhala ingane ashiye konke okunye akwenzayo athathe impuphu alungise alibilisa amanzi. Bengayalindele ukuthi ingane mhlawumbe izovuka eli kangaka. Naku manje ingane seyivukile ashiye konke okunye akwenzayo apheke idoko. Ingane isenza njani? Iyakhala. Ayibona ukuthi ukukhala kwayo vele sekuphenduliwe, Yona ingane iyozibone mase kungena isipune emlomeni. Ngisho noba idoko selipholiswa lokhu iyakhala. Ayibona ukuthi hayibo umama ubhizi nayo seyiphendulile asisekho isidingo sokukhala. Asisekho isidingo sokukhala. Ayiboni kodwa yona. So ngisho ukuthi uNkulunkulu bazalwane ulunge ngesikhathi zonke. Ngisho noba isipuni suke singangena emlomeni wethu. Kodwa khumbula ukuthi uNkulunkulu ulungile, ubhizi yalungile. So ulunge ngesikhathi zonke. Ngezikhathi zonke. Let us not complain. Cabange njalo, mawukuthi asikuboni manje kulunga kaNkulunkulu manje, asikhumbule ngesikhathi lapho sasikubona khona. Sike sithathe amadayari wethu. Ngiyathanda ngempela ukubhala izinto uNkulunkulu bazalwane angifuni uqamba amanga. Amehlo ngimbone ngamehlo uNkulunkulu. Angifuni uqamba amanga. Abanye mhlawumbe abaningi abalaleli bayazi ngoba uNkulunkulu ungenzele wangikhatha uNkulunkulu nento enzima. Wangifaka wasifaka enhliziyweni zethu nonkosikazi ukuthi sivangele sishiye konke imisebenzi besiyenza umuntu nje azinikele emsebenzini wokuvangela. And umuntu wakhatha ngempela ngoba ngangena ngibona uthando kaNkulunkulu. Bazalwane uNkulunkulu ekuhluphekweni ngabona uNkulunkulu mawufuna ukumazi ngempela kumele ukuhlupheke. uNkulunkulu ngambona ngamehlo. So manje makukhona isimo ezinzima engidlula kusona
ngivele nje ngicabange lokhu umuntu abone uNkulunkulu kwangathi ngimbona ngamehlo izinto uNkulunkulu azenzayo. uNkulunkulu bazalwane uyamangalisa kakhulu, angifuni ukuqamba amanga. And this is one of the ways esinganqoba ngayo. Cabanga ukulunga kukaJehova ngesikhathi sobunzima. Let me read the last verse and then sizoyeka kanjalo. Now, kuPsalm 78 ningafunda nje manje nesikhathi ikhuluma ngabantwana bakaSirayeli benzela okuhle uNkulunkulu bakhiphe eGibhithe ebasiza. And mayibasiza bona bamone uNkulunkulu, bamdelele uNkulunkulu, bakhononde uNkulunkulu. Lezona bazalwane bakhononde njengoba besifunda nje khuluma le ndaba esiyifunda. Now iBhayibheli liyasitshela izizathu ukuthi yini eyenza ukuthi bone bakhononde. Verse 22, Psalm 78 verse 22. 22. Ngoba abakholwanga uNkulunkulu, abaze bethembela ensindisweni yakhe. Amen. Lezona bazalwane uthiwa inkinga into eyayibenza ukuthi babe nje is because abakholwanga uNkulunkulu, abathembelanga kwinsindiso yakhe. Yakhumbula ivesi besike salifunda beke ngalikhuluma ngalo elikuncwadi Lamentations 3. Ukuthi kubalulekile ukuthi kumele silinde insindiso kaNkulunkulu. Ngamanye amazwi silinde usindise uNkulunkulu azosindisa ngalo. Akushongo ukuthi kumele silinde sibuke ukuthi uzosindisa yini. Insindiso is sure if uyalinda. But if awukwazi ukulinda izokulahlekela. Now kuthiwa labantu abamthembanga uNkulunkulu. Faith ukumthemba uNkulunkulu bazalwane. This is one of the ways esinganqoba ngayo khona ukukhononda. Ukuthi simthembe uNkulunkulu. Sithembani kahle. Sithemba ukuthi uNkulunkulu bazalwane uyabona yonke into. uNkulunkulu yonke into umuntu adlula kuyona. Ngiyakhumbula ngesikhathi ngiseThekwini khona omunye wayefuna umsebenzi ecomplaina ngempela ngithi cha lo sisi lo uyacomplaina owangempela engathi kuzoze kulahleke ukholo ngenxa yokuthi akanamsebenzi. Ngathi mina mawucabanga uNkulunkulu angeke akwazi ngisho noma kuthiwa ayikho imisebenzi. Mawucabanga ukuthi uNkulunkulu lo wayekwazi ukuthinta iy'nhliziyo zabantu zamakhosi zenze izinto zenzela abantwana bakhe. uNkulunkulu lo wakwazi ukumisa ilanga libe nsi ngenxa yokuthi efuna ukuphendula nje umkhuleko hayi owesizwe, umkhuleko wendoda eyodwa uJoshua. Mawucabanga ukuthi uNkulunkulu bengekathinte nje inhliziyo yomuntu oqashayo ukuthi nje aveze ithuba bese nawe ukubonisa lo thuba apply ulithole. uNkulunkulu iziningi izinto bengazenza ukuthi uthole umsebenzi ngimchazele. Uthole ngisho kusasa. So njengoba ungawutholanga nje uNkulunkulu umsebenzi, kusho ukuthi uNkulunkulu usavumile ukuthi ungawutholi. Yamukela ukuthi uNkulunkulu uvumile. Sayibona leyo nto. That's the first point. Yamukela ukuthi uNkulunkulu uvumile. And bese wamukela ukuthi uNkulunkulu njengoba evumile, angikhumbule ukuthi nguNkulunkulu lo ongithandayo, owadela indodana yakhe ukuphela kwayo ukuthi ife ngenxa yami. So mayivumile sikhona isizathu esihle sokuthi akuvumeleleni lokhu uNkulunkulu engingasiboni mina okwami yini kuhle ukuthi ngilinde. Kuhle ukuthi ngilinde. Bazalwane mawukhononda ngezimo zempilo usuke ukhononda kuNkulunkulu noma usakhononda ukuthi uNkulunkulu kodwa when you are complaining about the situations of life usuke ukhononda kuNkulunkulu ngoba zivunyelwe ngubani? Zivunyelwe ngubani lezo zinto? Zivunyelwe uNkulunkulu izimo ezempilweni yakho. Kakhulukazi uma ngabe impilo yakho ngizothi ubuyihola noma ubuvuma ukuthi uNkulunkulu akuhole ngesandla sakhe ngezwi lakhe. Lapho you may be sure ukuthi ngempela you have his leading in every step. Yebo ungakhononda ngobudedengu bakho uthi kodwa yazi ngaze ngaba isiphuphu ngazifaka esimweni esikanje. That's fine, vele siziphuphu singabantu. Kodwa ungakhonondi nje in general uthi kodwa impilo unfair kimi. Bathi akacima. Kahle kahle ukuthi uNkulunkulu unfair kuwe. Kuba leyo mpilo uyinika uba impilo enjalo leyo. Kuba novumile. Wawungazalwa komunye umndeni, wawungaba omunye, ubungaba njengoba silalela isiZulu sithi mhlawumbe zonke abantu abamnyama, uyazi ukuthi uNkulunkulu obethandile wawungaba ngumlungu uzalwe nje omunye umndeni wabelungu. Kuningi bekungenzeka. So uNkulunkulu konke ukuvumile.
Qale nje lapho ukuthi uNkulunkulu bazalwane uyabusa uvumile. And angisho ukuthi zonke izimo zinhle. But isikhona isithembiso sikaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu njengoba evumile isimo, uNkulunkulu uyakwazi ukusebenzisa isimo esibi sikhiphe into enhle. Kuyazwakala bazalwane? Nangu uJoseph. uNkulunkulu wayengavimba ukuthi bamthathe abafana bakubo bamfake emgodini. Kodwa uNkulunkulu akavimbanga, wavuma. Siyibona leyo nto? Wavuma. Mangizoloke manje ngicomplaina every day of my life ukuthi hey mina ngafakwe emgodini, kodwa nje yazi okwami nje kuhlele ngicomplaina kubani ngoba ngubani ozumile. Yebo siyakubona laba benzile ukuba uNkulunkulu wavuma. Wavuma ukuthi bamkhiphe emgodini bamdayise. Nalabo babemthengile wavuma ukuthi nabo babona ukuthi baphinde bamdayise. uJoseph wadayiswa kabili. Cabanga ukuthi udayiswe ngathi yisinkwa ungumuntu. Kunjani lapha enhlizweni? Kodwa inceku kaNkulunkulu yazimisela ukuthi seyikenzeke konke lokhu. Into azoyenza yona izoqina edolweni. Ixhumane noSimakade. Mayifika emzini kaPotifar, into eyibaluleke enhlizweni kaJoseph intando kaNkulunkulu. Hayi waqhubeka uJoseph. Sebemdayisile wathengwa kabili, seyisemzini kaPotifar waphinde waboshwa futhi phezu kwalokho. Uyabona zonke lezi zinto azikho zinhle. Kufaka emgodini akukho kuhle, ukudayisa akukho kuhle, nokudayisa kwesibili akukho kuhle, kuba isigqila akukho kuhle, kuba isiboshwa akukho kuhle. Kodwa kuzo zonke izimo ezilandelanayo kulandelana izimo ezimbi zodwa, kodwa zakhipha inkosi. Ngoba inkosi eseGibhithe bazalwane. Angazi noma ngibona ngedwa, kodwa manje iBhayibhile kumaRoma 8:28 ukuthi uNkulunkulu bazalwane uyakwazi ukwenza zonke izimo zisebenzelana kube ngokuhle kulabo abamthembile ababiziwe ngecebo lakhe. So bazalwane, kumele sikhumbule lokho. Ifaith ileyo ukuthi uNkulunkulu uyayazi impilo yami. uNkulunkulu kubone konke. uNkulunkulu ephakadeni uhlele konke. You know, uNkulunkulu ephakadeni uhlele konke. Uyazi kubuhlungu kanjani mawuhlelele umuntu into. Cabanga mhlambe kunomngane wakho omthandayo. Umngane wakho njengoba umthanda uyazi ukuthi hayi mhlambe sekuzoba ne-anniversary. Noma mhlambe sekuzoba ne-birthday, asiye ku-anniversary, sithi i-birthday. Umngane wakhe umthanda uzoba ne-birthday. Umhlelele umplanele. For 3 months lokhu plan uthenga izinto, utshena abantu bathenga izipho, kuplani kube mnandi. Bese uthi hayi ngizoke ngimthathe futhi ngimse endaweni ethile emva kwale birthday. Cabanga sewuplane konke kangaka. And usuku lonke yena mase ifika lapha complain athi lana yazi le ndawo ekhethiwe iyabanda ikunamakhaza la. Baseqeda ucomplain amakhaza athi kunje. Ulokhu ecomplaina nje, lokhu complain. Sezibazalwane. Mawucabanga ungazizwa kanjani? Sewuplane kangaka wenza okungaka uzama ukumjabulisa. Kodwa yena akwenzayo nje ucomplaina. Bazalwane, inhliziyo yakhe ingaba buhlungu. Naw singakukhohlwa ukuthi uNkulunkulu uzihlelile iy'mpilo zethu kusukela ephakadeni sengakadalwa. Sisengumcabango nje kuphela emqondweni wakhe. Sisengumcabango seyihlelile uNkulunkulu ngey'mpilo zethu bazalwane. So kubalulekile bazalwane ukuthi ngempela simthembe uNkulunkulu mase uNkulunkulu manje eqhubeka nohlelo lwakhe. It's true ukuthi ngokungalaleli ngezinye izikhathi siyazikhipha ohlelweni lakhe. But masibuyela kuyena uNkulunkulu uyasibuyisela ohlelweni lakhe. Kunjalo nje. Na uNkulunkulu mase sihamba ngohlelo lwakhe, let us not complain. Not complain bazalwane. uJosepha into yamgcina eGibhithe phezu kwazo zonke lezi zimo ezamehlela ize ibonakale lento nomcabanga nawo mase kufika abafowabo ukuthi yebo no nabheda nina nangidayisa nenza lokhu nalokhu, kodwa nina njengoba nikuhlosele okubi uNkulunkulu yena wakusebenzisa ukusindisa imiphefumulo yabantu. Senzo leyo nto. So kuyabonakala futhi yena uJoseph akanakanga ukuthi abafowabo benze lokhu, unake ukuthi uNkulunkulu ukuvumile futhi ebenecebo. So bazalwane, engathi uNkulunkulu ngempela angasiza. Let us remember uNkulunkulu uyabusa. Mawufunda kuDaniel 4 kuloyo kuphindwa kaningi uNkulunkulu uyabusa. uNkulunkulu etshena uNebukadnezar
uNkulunkulu uyabusa, uNkulunkulu uyabusa, uNkulunkulu uyabusa. uNkulunkulu bazalwane obusayo. So kungenzeka izinto singakhohlwa ukuthi God is still in control. Masimnikeza nje ukuphila kwethu, inkosi ithatha ukuphila kwami. Ulawule wena, ungisize ukuthi kuko konke ngihambe ngentando yakho. Then you have nothing to fear. You only have to wait. Mawusesimeni esinzima. Ulinde usizo oluvela kuNkulunkulu. Ngeke lingafiki. Akushiwo ukuthi ulinde ubheke ukuthi uzokusiza, uzalinda usizo oluzayo. So ngeke lingafiki bazalwane. The help is promised. The help is promised. Kanti uNkulunkulu asiza bazalwane singacomplaini ukuze ukhandeke izimilo zethu singabi nasipho sibe ngcwele. Lento yongacomplaini nobungcwele zihlangane kanje. Njengoba sifundile incwadi kwabaseFilipi chapter 2 verse 14 and 15 sihlangane kanje. Ake sivaleni ngomkhuleko isikhathi sesiphelile. uNkulunkulu nomusa, uNkulunkulu nothando olujule kakhulu. Ngiyakubonga ngesifundo siphe sona. Ngiyakubonga Nkosi ngokuthi wena Nkosi awufani nathi. Ngoba Nkosi indlela esithaka ngayo, indlela esona ngayo. Uma Nkosi thina besoniwa ngale ndlela esibona ngayo, ngeba singabantu abakhononda njalo. Kodwa wena Nkosi uyamangalisa kakhulu awukhononda. Kodwa nje esikhundleni saloko uyasincusela Jesu. Uyasincusela akaze Nkosi kuzwakale ukuthi uyakhononda ezingilosini ngathi. Sibonga nje umusa omngaka. Ngiyacela Nkosi usiphe amandla ukuthi Nkosi sibambelele kulezi sizifundile sikwazi ukuzi-aplya. Ngempela singakhonondi ngoba inkulu inhlekelele ezayo. Izodinga Nkosi ukuthi sifice ngempela siqinile kuwe, sibe ngabantu abakwazi ukubekezela ubunzima nokulinda. Sicela konke Nkulunkulu, sicela konke Baba, singafanele sicela nje ngegama likaJesu Kristu. Amen. As for me, I will behold thy face in righteousness. I shall be set